Hawu Mthombe yamadoda. ni kahle kodwa. Meyiwa. Hawu Mthombe. Gasa. Hayi cha ngiyajabula ukuthi ukhona. Ungifonelile ngathi haya ngigijima. Hawu bese ngidinga kakhulu. Bese ngidinga kakhulu nako. Engathi kuthanda ukunyukela. Kwenze njani? Cha kodwa phela ngoba nathi sinaso isifiso sokuthi usandise umuzi. Yeah. Manje ke mhlawumbe nje wakade ngilenzile leliphutha ke. Wena indlela ongangixwayisa ngayo ngingalungisa kanjani yonke lento leyo? Uyazi mangifika ngibiziwe ngiqale ngokuthi isibindi uyabulala sibindi yaphilisa. Kodwa ngeke ngikusho ngoba ngiyakwazi. Yeah. Uyazi umntaka Gasa isithembu siyinto ebucayi. Asiyona futhi into elula. And asenzeki ukube namhlanje uzolala uvuke sesikhona. Sifuna ukuthi usincenge sithathe isikhathi eside. And asazi ukuthi ngizothi sizothatha isikhathi esinganani. Ngoba abantu abaningi abavamile ukukhuluma ngesithembu ukuthi abasifuna isithembu. Bavama ukukhuluma ngezinto ezenzeke emshadweni. Cha imfihlo ngifuna ukukunikeza yona. Ukuthi wenze sekathi awunawo amandla. Lo nkosikazi uMadlomo azibone emkhulu enamandla phezulu kwakho. Ila ke isithembu uzosithola khona. Ingoba uzobe setshela wena ukuthi yazi baba ngcono ukuthi wenze kanje bese uyamlalela uthi okay ngizokwenza kanjalo. The minute wenza kanjalo uzotshela abanye abantu athi indoda yami izwa ngami. Kodwa mawulwa noMadlomo ngeke usithole isithembu. Ingakho ngithi isibindi uyabulala sibindi philisa. Ngizombona ke uMadlomo ngikhulume naye ngizwe ukuthi uthini. Ukukhuluma nje okungeve ukuthi sengiyaqala ngisebenza indaba yesithembu. Kodwa mase ngiyisebenza indaba yesithembu uyobona uMadlomo uyofika kuwena esekutshela ukuthi baba uMaphewa uzombona ngaleli langa. Ingane zamaPhewa. Yabona uyena uMadlomo ezobe seshaya amaphiko. Usho kona Mthombeni ukuthi kuzomela sihambe siyekhona. Asabe ngiyabonga. Hayi bonga mina. Sho.